uJohann van Riebeeck wafika kulelizwe etheleka ngomkhumbi eKapa ngonyaka u1652 nokuusuku i-EFF ethi kwaqala ngalo ukuphuca kwabantu abantsundu amalungelo abo. Abalandeli baleliqembu bamashele emahhovisi aseRemgro eyothumela uhlu lwezikhalo. Usihlalo walenkampani nguRupert. This company of Rupert owns everything. It owns ABSA, it owns FNB, Standard Bank. If they don't want you, you will never own a bank. Nasempumalanga amalungu e-EFF abuthane ngaphandle kwaseLeopard Creek nokuyindawo yabadli ezambane likaPondo eKruger National Park ngomkhankaso ofanayo obuholwa yiphini likamengameli we-EFF. Abahlala emaplazini lapha basola umndeni wakaRupert ngokucekela phansi amathuna obabamkhulu nokubenza ke bengakwazi ukwenza amasiko. Kunamake lo waya wathi ufuna kophahla eLeopard Creek but sengabile Leopard Creek kune Southern Sun yaJohann Rupert ilokhuza i5 star Southern Sun Hotel. Kwatholakala ukuthi make uthi nakafika lapha wathola ukuthi bakhe ihotela etukwe emathuna akhe. i-EFF ifuna kubuyiselwe umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo ukuze ke kuzuze abantu abentulayo. Ukwethule uhlu lwezikhalo kubaphathi balendawo kanti umndeni wakaRupert unikezwe insuku eziyishumi 4 ukuba uphendule.